uJesu Kristu inkosi bazalwane, ngiyanibingelela emseni wenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. NginguSnothando Ngidi igama lami bazalwane. Ngicela ukudlulisana umbono engawubona ngomhla ka-6 Disemba 2023 ngilele ebusuku. Inkosi yangithatha yangikhombisa ama-levels of hell. It was midnight. Mengithatha inkosi ngiyehla ngathi ngehla etebhisini kodwa ziwumlilo. Ngidlula ama-levels la abantu besha khona, bayasha. Besha ngathi bashe odakeni oluvuthayo, udaka oluvuthayo. Kodwa ngoba bengidlula bengathi i-level ne-level yakhona bekwi-glass yokuthi ngikwazi ukubona ukuthi i-level ba lena i-level ba. And bengiya phansi ekugcineni. Ngehla nje impela ngehliswa phansi and ngikhala ngisaba. Ukushisa mina bengingakuzwa kodwa ukubona ukuthi bekwenzakalani bengibona yonke into ngoba inkosi ibifuna ukungivezela ukuthi if ngiya kuleya ndawo ngizoba sendaweni kanjani. Bese ngidlulisa umyalezo. Ngihla phansi ngikhala ngithi Nkosi angifisi ukuya kule ndawo. Ngiyacela baba, ngiyacela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. After sengisho lawo mazwi ukuthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ivoice yakhuluma yathi, mntanami, uma ungathanda ukuya kule ndawo, shintsha indlela owenza ngayo, shintsha izenzo zakho. Ngathi ngiyathembisa ukuthi ngizoyishintsha. Ngase ngiboniswa ngangikade ngifake iwashi khona embonweni, ngifake iwashi ele-gold, lamawashi ase-identity. Ngakhombiswa lona iwashi ngase ngalikhipha. Mengilikhipha ngase ngiyaphaphama. Mengiphaphama ebusuku, ngiphaphama ngijulukile, ngimanzi and ngiyaqhaqhazela. Ngikhuleke Nkosi ngithi ngicela intethelelo ngizoguquka ngoba bengade ngisawile nami. Bekungesikho okokuqala ngibona umbono ngesihogo. Sengike ngawubona kabili before. Namhlanje ziyi-18 January 2024. Ngaba nombono futhi omunye ngaso esihogo. Kulokhu ngivezelwe abantu besifazane bebeluke ama-braids, befake ama-fiber ekhanda. Bebedlula beshaya ulayini and iy'nwele zabo bezizinde to a point ukuthi zihula phansi. Begqilazekile emzimbeni bengathi bangama-zombies. Lezi zinto lezi ezisekhanda labo yizona ebezenza ukuthi besindwe emzimbeni kodwa bengezwa. Bebehamba ngathi bangama-zombies, beshaya ulayini belandelana beflathele. Okunye bekumnyama kodwa phakathi nendawo uqale kube mhlophe kuze kufike emsileni wakho. Kodwa mekusemzimbeni wakhe umuntu osuke kulukile ekhanda, noma bakuthiwa kufishane kufike emhlane, kodwa the snake is longer to a point ukuthi umzimba wenyoka wonke uyamsenda uyamgqilaza. So after ngiboniswa laba abantu besifazane and abanye babo bebegqoke ama-dresses a-tight namafishane. Omunye ubefake nama-boots anesayini. Ngase ngiboniswa abantwana iy'ngane ey'ncane lezi ezingakakwazi ukuy'philela kahle, iy'ngane ey'ncane ngaphansi mhlampe kwa-5 years. Ngaboniswa zona zigqokiswa amabhulukwe. Zibekiwe zona-ke endaweni eseceleni ngoba zilinde abazali bechaza ukuthi why begqokisa iy'ngane amabhulukwe, bebebazi ukuthi akumelanga begqokise amabhulukwe. Especially ama-Christians aziyo ukuthi ibhulukwe liyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Umuntu wesifazane akagqoki owesilisa, nowesilisa akakwembathi kowesifazane. Okusho ukuthi umuntu wesilisa uyagqoka, owesifazane uyembatha. So if usikwenza lokho-ke kuba isinengiso phambi kaNkulunkulu. Noma ngabe kukhona amabhulukwe aphinki ngoba ibhulukwe liyagqokwa alembathwa, okusho ukuthi akulona elomuntu wesifazane. uJesu Kristu eyinkosi bazalwane. Ngoba khona
kwavela idimoni beliyisimo senja emfishane lezi kuthiwa ama-chihuahua. Mekuvele i-chihuahua libalekisa abantu and people are screaming. Kudlula la mantombazane lawa ngiyawabona ney'ngane zihlele endaweni yazo. Laphaya ekudeni kunendawo ebimnyama bekukhala khona abantu bengathi bakhala endlebeni zami ngibezwa. Namanje ama-screams abo ngiyawezwa. Kuyakhalwa, ubuhlungu abawuzwa laphaya and kubi, kuyasabisa kuleya ndawo. Every single time mengizophaphama, inkosi isiqeda ukungibonisa, ngivuka ngijulukile, ngiqhaqhazela, ngiyathuka nami ngishaye uvalo ukuthi noma kuthiwa yisiphi isono engisenzayo njengamanje, ngizama ngayo yonke indlela ukuthi uNkulunkulu angithethelele ngenze ubulungiswa phambi kobuso bakhe ngisasekhona emhlabeni, ngoba ngale kwethuna akukho ukuphenduka abazalwane, akukho ukuguquka ngale kwethuna. Namhlanje zi-18 January 2024 ngibe nawo lo mbono. Kubuhlungu ngendlela emangalisayo ngoba akukho ukuphenduka ngale kwethuna, akukho. And umuntu odukile njengamanje akalungise indlela yakhe noNkulunkulu. Sethemba uJesu Kristu njengamanje kuphela. Uyena osiphilisayo, uyena esimphilelayo. Konke kuvela ngaye uNkulunkulu. So if usengamphilile njengamanje sisemhlabeni, akukho ukuphenduka ngale kwethuna and kubuhlungu. Ukusho ngomlomo it's nothing. Ukube kuyenzeka ngabe uNkulunkulu uyambonisa wonke umuntu ukuthi esihogweni kunjani. Kodwa ngoba uhlele ngendlela yakhe uNkulunkulu, yithina emele siwudlulise umyalezo, uzwakale. Owuzwayo aphenduke awenze. Ongawuzwa kuzoba kuyena ukuthi uzophetha kanjani ngempilo yakhe. Ngiyabonga abazalwane, uJesu Kristu enkosi.